Ngifuna ukama relationship, ngifuna uqale ngicela meka kancane. Ngifuna uqale singichaza sisi igama lami nguSikhindi Sincane uzongilalela uzoba nendaba ke. Ngize la njengoba ungibona ngila ngisuka from Mzansi Reality ngilungisa isizwe. Uyayazi into eyenze kulo sisa ngithi. Okay, siswami. Ngifuna umbhede. Mama. Yayishiyelani indoda yakho yayishiyelani vele leyo ndoda yakho isiza kumina yayikushiyelani isiza kumina leyo ndoda yakho yayikushiyelani hayi no kwenza ngambheki sesenani nane fridge ele mali yakho soba uthithe hayi no indoda Mzansi Reality Story. Igama lami ke umthokozisi uJijila Majongosi uNtaba ikhonja bakhangile. Into nomhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uSikhindi Sincane esiqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki. Hey, namhlanje ngicela nje ungenzele kanje njengoba nami ngikwenzela iqiniso, ngicela upress le yankinobho nje leya uthi nje chofo usubscribe ukuze uthole wonke ama video esikuthulela wona usuku nosuku noma ke isonto nesonto. Ngicela ungalenzi iphutha. Namhlanje ngibhalele kweintokazi engisencane kakhulu enesikhalazo kakhulu sicela ngiyilekelele kunenkinga efuna ukuthi ngiyisize kuyo. Sithando sami dadewethu uyaphila? Yebo bhuti ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Njengoba ungibizile namhlanje uthi nje ufisa ngikusize ungibizeleni ngicela nje uchazele nje ababukeli usho mhlambe isibongo sakho negama lakho ukuthi nje ubusibizile soMzansi Reality usibizeleni. Yebo sanibonani babukeli nikhuluma noKhethiwe Msimbithi ngibhalele la uMzansi Reality nginenkinga la kade ngihlala nomngani wami eRezi eMangosuthu so umngani wami siye sahlale eRezi kwase kuphela isikhathi sokuthi siphume ke siyozama umqasho sawuthola umqasho nomngani wami sihlale nomngani sathola umsebenzi wethu besijela ukusebenza kuma restaurants. Oh yeah. Yebo umngani wami mina ngisebenzile ngaqhubeka umngani wami yena wahluleka wathi imali incane so mina ngaqhubeka bese right nomngani nje. Okay, umngani yini le nibangayo ngifuna uze nayo indaba ngoba ababukeli bami balindele lokho yini njengoba uthi ubhalile ukuthi ufuna usizo ukuthi umngani ubuhlala nomngani usibhalele mayelana nani nomngani. Nginibhalele mayelana nokuthi umngani wami wahamba nempahla yami ngingekho la ngisemsebenzini. Impahla waqoqa yonke into yami yayisendlini wahamba neyayithengwe yimini. Oh like impahla kwakuyini impahla phela wangizisela sofa wathisa nembhede nefridge ifridge ke lona ngeke ngize ngilikhale kakhulu ngoba zasihlanganiselile nje ifridge. Okay. Ngifuna nje ukosofa bami nombhede wami lokho ayahamba nakho engangitsheleni ukuthi uyahamba. Okay, engifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ubudlelwane bekunjani ngoba ngiya understand lento yo rooms ubudlelwane beni bekunjani benabangani niphuma out bekwenzakalani nje ningakabi khona lesi simo lesi. Cha mina nomngani wami besi-right kakhulu nje besizwana nje sihlezi senza into ndawonye ngisho kuthiwa siyahamba sindawonye nje. Mhlambe akubona mhlambe ukuthi khona phela umuntu othi mayese desperate makade sebenza eyibone mhlambe sengathi wena usuwenza kakhulu mhlambe abona ukuthi ayingeke umngane wami senza kakhulu ngazi ukuthi mhlambe ngingaphuma ngihambe ngithatha impahla kamngani mhlambe akuyona mhlambe incindezi enyade ebhekene nayo ukuthi mhlambe bengasasebenzi engasaphangeli. Yeah ngiyacabanga nami ukuthi khona nje lokho ngimenzise khona konke lokho umona nje wonke lokho ziwayiyekela yena umngane emsebenzini wayengaxoshiwe wathi imali incane mina ngaqhubeka ke ngoba ngangizazi ukuthi ngifunani. Okay, nayo ke indaba ke manje ke ngisengikuzwile nababukeli bami bakuzwile. Ufisa ukuthi mina senze njani lapha na siyoxoxisana naye ekunika imali or ekunike sibuye nempahla yakho leyo wawuyithengile? Buti bengisacela ningisiza kakhulu nje ngiyazifuna izinto zami ngifuna imali yakhe ngifuna izinto zami lezi engangiyithengile ifridge ngoba zasihlanganiselile angisenandaba ngisho nalo ngicela nje lokho kwami engangikuthengile. Okay. Mzansi useyikhulumelile yena ngowakhe umlomo ufisa ngazi ukuthi singabuya nezimpahla zakhe ayeyithenge yena ngemali yakhe ifridge kuphela babehlanganiselile angazi kamabhodo nani angizange wabala kodwa ke ngicabanga ukuthi ezinye izinto lezo mhlambe nizoxoxisana ngazo futhi masinibonana sizosuka njengamanje siyobonana naye ukuphi indawo
usenanda siyenanda siyeza lapha eNanda njengamanje sizoqoqa sizolungisa isizwe ngicela ke sihambeni siyongena emotweni siphikelele khona eNanda ngiyabonga kakhulu thank you bathe senamba bani 40 20 number 24 24 yebo nansi ibhaliwe qoqo ekhaya bakhona kodwa kunjani sisi uyena yebo uyena lo uyena nje sisi awu sisi sivulele phela vele unje unje vele yazi unje sivulele phela sisi Nginganisiza ukuthi yes ungasisiza uyamazi sesangethi ade ngamgcina uThom. okay hayi ke right impela ngoba niyazana senze njani ke sikhulumele eminyango noma ufisa singene endlini Cela ukuthi ngene endlini naqhama seniqhama namakhamera la. no siyasebenza ungathuki ehlisa uma ungathuki cela usingenisa cela ungene hayibo osofa bami buti naba kosofa bami ibona labo sofa bami so yibo labo sofa sisi ibona osofa bami labo Akanitholini ukuthi kwenzakalani Okay, qala. Lo okay. mawufebela. hayi mama asilungise kama relationship ngifuna uqale ngicela nime kancane ngifuna uqale singichaza sisi igama lami nguSikhindi Sincane uzongilalela uzoba nendaba ke ngize la njengoba ungibona ngila ngisuka from Mzansi Reality ngilungisa isizwe uyayazi into eyenze kulo sangethi okay siswami ngifuna ubheka mana sisi Ilapho sebengakhulula ifurniture lapho ngathi angihlangani uzosiza uqoqela abantu abaphuma nabo angihlangani ke mina. Wosisi ungafuni singene emakamerweni Ngiyalezela emakamereni. Thatha abantu bakhulume nabo. Abantu bakho awuyiqoqelani nomuntu wami. umuntu uhlangana Awulala nomuntu wami lo. Walala nomuntu wami. Walala nomuntu wami lona. Sis asifuni uzosiphoqa singene emakamerweni Angeke ngize ngikwazi ukumsiza, angeke ngize ngikwazi kucala niphume nithathe usisi nifike naye ngihambe lo. Walala nendoda yami. Ngekubani walala nendoda yami. Walala nendoda yami. okay sekuyakhuluma ke manje cela ningiphi indaba ngikhulume indaba ras ngifunda la usisi la ungithathela ngiphalele khona ngoba ngisakuchazela ukuthi njengoba silana sizokwenzana njengamanje ufuna uyasehlisa la emaphasela asazazi samagundane manje lalela ke sila sizokhuluma udaba lakho usisi ubuhlala nawe uyamazi angithi Yebo ngiyamazi. sisi uyamazi usisi lo okay wesisi wena benihlala ndawonye wenze njani masuhamba wathatha impahla yakhe angithi Ngoba walala nomuntu wami, kumele ngenze njani? angilungisi i-relationship la angilungisi indaba zothando la uthando angilungisi uthando angithi Angina ngingayibhuta ngiqoqe inhlozo zakho uphume nayo sisi. Ngoba ngenize nithole le furniture nidingayo. wayikhokhela Noma sewakhokhela. Usofa nombhede, khuluma lesofa nombhede. owakhe phela imali yakhe Mase ngithanda ngizomnika mase ngithanda hayi manje. ngiyayicela into Imali yethu vele sizothuka kodwa sala angeke uzitholeke mase ngi-right, mase ngi-right ubuye futhi nabantu bakho. wawuyikhokelani into zami ngingekho Lala nendoda yami. Lala nendoda yami ngeke sisi wami ngeke manini ngizolalela mina sisi wami ngiyakuphindela futhi angizele indaba zama-relationship lana ukuthi nibangamadoda nani njengamanje wena oyisholo ukuthi impahla wayithathe sowuthwalalwa indoda yakho kukhona la osekukhona kuphekeke khona lapho ukuthi wathathe impahla Yebo bhuti wami. uhappy ngalokho ukuthi wathathe impahla zakhe Yebo ngoba walala nendoda yami isibindi sakhe sihlala soba uthuka emarumini yena usuka lapho uyahamba uyolala nendoda yami anginawo amandla nginokuyiphindiselela kuyena kumele ukuthi ngiqoqe ifurniture yakhe ngizoyiqashela mina la isibindi senje sokusuka la nisuka khona niza la eNanda nitshela oba nakhona ukuthi ngila eNanda lalela Selile makhelwane sisi wawucathwena uma uhamba nje uzolahleka lalela ke ngifuna ukutshengisa ukuthi asidlali njengoba sila njengoba ngilana angidlali into engithandayo Mzansi usisi uyayivumela yena ukuthi impahla uyena wayithatha so asizile ukuzolwa naye njengamanje sizoqoqa labo sofa ifridge nizwile ukuthi babe sihlanganiselile
akanimeni. Angifuni ukwenza into engazi nami mhlambe nami sengiyahlanya la ekhanda because niyangihlanyisa manje. Sisi nina benihlala ndawonye nisebenza ndawonye nini? Yebo, besihlala sobo 2 Okay. eresi. Sasuka lapho sasebenza ngama-weekend ema-restaurant sibamba nje yabo ama-piece job. Ngaduka mina ngashiya phansi ngathi imali incane la ngeke ngize ngikwazi. Wathini? Hlale endlini Yabona waqhubeka ukusebenza ngabe unawumbhede. Hayi, ulalela ntwana indoda yami mina bengingekho. Yayikshiyelani indoda yakho, yayikshiyelani vele leyo ndoda yakho isiza kumina. Yayikshiyelani isiza kumina leyo ndoda yakho sis. Yayikshiyelani. Ukuthi wawuyenzani na? Ngangiyenzani? Yangenza ukushiya. Ngizayithola-ke ifenisa ngihamba nayo. Hambani babhuti bami. Asiyindawo ngingahambi ngefenisha yami sis. Lalela. Ngisize nje. Senze ubulungiswa lana dadewethu. Angilwi nawe kodwa uyangiphoqa ukuthi lokhu mhlambe bengithi sizokhuluma ngale ndlela esizokhuluma ngayo kahle nawe. Njengoba ngilana nje ngilungisa isizwe mina. Usisi njengoba ngibhalelile indaba yakho. Ingoba kufanele ngikusize. Yabona nje into engizoyicela njengamanje. Mfowethu ngicela ungiqhamelele yena ukuze sikwazi ukukhuluma kahle la bekuzwe nababukeli bami. Ayikho bhuti wami. Yabo. Manje indaba ukuthi ngilokhu nibanga indaba yani indaba ukuthi wenzakalani mina ningangifaki lapha. Angingene lapho mina. Angingene nje indabeni zokuthi nibanga isende, indaba yesende angingene endabeni yesende. Angizwa. So mina ngiwalungisa ama-relationship la. Angiyena uDr. Love. Uyangithola? Cela sikhulume la. Indaba ukuba iyoyo wehle wenyuka la emaphasage ngathi egundane. Asikhulume la. Lalela, ngicela umela dadewethu imala. Lalela. Ngilungisa isizwe mina. Njengoba ngilungisa isizwe fanele ngenze ubulungisa njengoba ngibhalelile udadewethu ukuthi ngizomsiza fanele ngibuye nento asuke eyifisa njengoba uchaza nawe uyivumela wena. Wathatha indoda yami nje. Indaba yendoda lana sikhuluma ngendaba yendoda enamasayida sikhuluma ngendaba yendoda thina ngingangifaka endabeni zamadoda angilungisa indaba Nami lokho ngingakhetha ukuthatha umbhede wakhe ngoba nawe wathatha indoda yami. Ngicela iy'nto zami. Asikwazi ukubuyisa leyo ndoda angiyazi naloyo ndoda into esizoyenza njengamanje thina siyawuthatha umbhede siyawuqoqa umbhede sihamba nawo. Yo guys. Uzobona ukuthi uzokwenza kanjani ethi wena awunayo indoda manje. Ngilale phansi mina sis. Mina ngilale phansi pho. Ungayifaka indaba yendoda. Mina ngilale phansi. Bafo ngithatha umbhede ngale. Wesi ungasenzela idrama sis. Cela ungisiza nje ngey'nto zami ngiyayifuna nje iy'nto zami. Tongisheshisela. Ngilalephi? Ngizolalaphi mina guys? Ngizolalaphi? Ngabakhohlwa sofa bami. Ngiyabacela nje ukungalana. Ningisize nje nosofa ushiye lezi zinto zabo la phansi. Ningisize nje osofa bami. Sibizele i-team lapho izosibambisa osofa. Osofa nje ngiyabacela. Yazi lo, ulibamba isofa kanje. Bafo ngabe Ngiyabacela nje osofa bami. i-team lapho izolentusa. Ngisenkingeni. Cela ningisize anibabhuti. Cela ningisize nizongithathisa la osofa. Ayibo guys inosofa phona bonke baqubula. Angeke bafethu ngozani guys usenkingeni ngeke. Ngifuna osofa bami nje ngiyabacela osofa bami. Wawucabangani wena uvela ususa impahla yami bese uhamba nayo. Hayi bo ngadlala imgulukudu eThekwini bo. i-team lapho. Ngadlala imgulukudu nje eThekwini. Ngicela silethele imoto lapha iveni. Nangu nje nomatrasi. Ngisize nje bhuti. Ngisize bhuti. Ngisize bhuti ngiyabonga kakhulu nje bobhuti ngiyabonga. Sikadlala imgulukudu eThekwini. Sikadlala nje imgulukudu. Ngiyabonga shame bhuti wami. Wazangisiza. Imgulukudu yamantombazane eThekwini. Okay. Sokwenza kanjani? Sobeka lapha imoto basazama imoto. Sokwenza kanjani? Ngicela ningibekela ngala. Ngiyabonga nje bobhuti ningisize kakhulu nje. Sikadlala imgulukudu eThekwini. Okay. Ngicela ifoni yami i-team lapho ngicela nizame indaba yemoto imoto phela iveni fanele thola iveni usizakala. Okay, yazi ke lalela Mzansi.
Mzansi ngisuke ngingadlali yabona masifika endaweni kusuke ngekho umnandi ngicela uqaphele mfethu usisi njengoba ephumile nje angazi ukuthi kwenzakalani sicela unichazela Mzansi masilungisa isizwe sisuke singadlali masithi silungisa umzansi asidlali yabona manje usisi lo indlela okwenzakala bayalwa bayaxabana babanga izinto ke engingangeni mina kuzona kodwa kufanele ngikwenze kufanele ngiyithathe impahla kasisi ibuyele la ibuyela khona ngoba uyena futhi usisi wayivumelayo uthi impahla wayithatha ngoba nakho ukubanga indoda so njengamanje ke sesiqedile usisi sesilinde nje iveni sizomlekelela ukuthi impahla zakhe zibuyele la ahlala khona lo uzobona ukuthi uqala phansi ethenga ispontshi vele umuntu ufunda ngokuyimela mhlawumbe namhlanje uzobe usuku lokuqala ukuthi ayimele thank you Mzansi ngiyabonga kakhulu ningakhohlwa ukusubscribe ngithi nje thank you ngiyanithanda siswami silinde iveni